Brathini eTown ngaphansi kobuholi bukamfundisi uZondi Jesu Kristu inkosi. Bazalwane uvalo ngoba ngithanda nje ngithakele kungesiphi ngoba ngizokumela uNkulunkulu uhlakile nasi isikhala sakho. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ngingalaleli kwesaba kodwa ngine isiphi. Ngithanda ukubonga uNkulunkulu ngo-2020 kwenzela umusa. Ngahlangana nabapostoli ngimanini bazalwane. Ngangishayekile. Ngangishiye ibandla engangilithanda ngendlela esimanga. Nganginesimo sokuthi angisafuni ukhona ngiphinde ngikhona. Ngenxa yokuthi ngahlukana nebandla engangazi ukuthi ngofela kulo, engangazi ukuthi ngiyophinda khona impilo yami yonke. Kodwa ngashayeka, ngashiya, ngayilahlela ezweni bazalwane, ngazama ukwenza inwele, kwangihlula, ngazama ukuyiphosela ebafaneni, angangajabula, ngazama ukugqoka amabhulukwe, angihlula, ngokunembeza uNkulunkulu ayefakile kumina. Wawungavumi ukuyamukela into yasezweni. Ngahlangana nabapostoli through WhatsApp group ikhaya lethu. Ngalandela kulo baba, ngayithanda into ayikhulumayo, ngamlandisa nganginenhlanhla bazalwane yokukhuluma nabapostoli usuku nosuku. Ngamlandisa ngokulimala abanye, ngamlandisa ngobuhlungu enganginabo. Ubaba wayevele ethi khuleka nombuso mthembe uNkulunkulu. Khona isikhathi baba ngakhuluma nami ngivuma izono, wathi baba uma ngaba ikhono wasowajika wabuyela ezweni ufana nokuthi uhlambalazi uNkulunkulu. Ngayibona bazalwane ngihlambalazi uNkulunkulu. Ngangithola ivangeli ngo-2001 kodwa ngo-2018 ngamhlambalazi uNkulunkulu. Evangelini engaphuma kulo ngabatshela ngathi ngiyakubafana vele ngoba kungisizanga ukukholo. Ngaphuma ngibinimele kodwa ubaba wathi bethi isono sami engizohlambalazi uNkulunkulu ngenze ngasingathethelelwa kulesi, kodwa uma ngabe ngiphenduka ngingajeza kulo mhlaba, kodwa uNkulunkulu ongamukele ezulwini. Ngashiya bazalwane, ngashiya ngalandela ubaba